uBanau wayengukapteni esiteshini samaphoyisa eDandi enhlane esifundazwe saKwaZulu-Natal waxoshwa embuthweni ngo-2021 ngemuva kokutholakala nesidakamizwa. Uboshwe ngo-2023 ngezinsolo zokwakha itulo lokubulala uMajor General Francis Lambert owasinda kabili etulweni lokuzama ukumsoconga phakathi kukaNhlaba noNcwaba ngo-2023. The system has showed today that yes, justice can be served. It may be delayed a little, but it will be served. I want to thank my lawyer, Mr. Pariachi. He's been working and fighting with me since 2023 in Dandi against this Banau and his cronies. Ukhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi uthi leli cala lidweba isithombe esibi ngamaphoyisa. Lo muntu lo umsolo kuleli cala ubekade esebenza nathi embuthweni iminyaka u39 yonke. Ubese salelo inyanga ezisithupha kuphela ukuthi athathe umhlala phansi uma simxoshe emaphoyiseni ngokuganga kwakhe ngoba ubeyidayisa idakamizwa ebulalela ingane encane zemakhaya. Kodwa sibonga nje uqina kwakhe uza kwethu lo ukuthi yize kade abantu befuna umbulala kabili hayi kanye ukwazile uqina. uMkhwanazi uthi baqaphe indawo zonke ukubulawa kwamaphoyisa. Sikubheke endaweni eningi ukuphepha kwamaphoyisa, sikubheke emphakathini, siphinde sikubheke nakumaphoyisa wona uqobo lwayo. Njoba nje sisebenzisa amaphoyisa sithembele kwaza kwethu ukuthi basivikele. Ngeke ngithi mangimile ngibheke phambili ngazi ukuthi ngemuva lami khona uza kwethu ongigadile. Kuba kubike mangabe uza kwethu lo kuyena fangabe ungigadile kube yena ongithengisa egebengini ngoba kuyenzeka nalokho. uBanau uphenywa ngelinye icala lokutholakala kwekhanda lomuntu ebhakedeni ehhovisini ayelisebenzisa ngaphambi kokukhonjwa indlela embuthweni amaphoyisa nokusolakala ukuthi kungenzeka ukuthi ingelesisebenzi saseplazini esabulawa ngabalimi ababili abamhlophe sangcatshwa ehlathini ngo-1996. uBanau uyena wayihola uphenyo kulelo cala lokubulala.